ingane ifikile ithe qathatha kwamhlaba uyalingana elami igama ngingo MC Pholobasi umntana kaMamthandi uyahlala nempethe esiswini hayibo mkhulu ngiyakutshela impela silandise impethe ephilayo ephume esiswini yemadoda iqonde lapho mkhulu Banyobeni umuntu olalwa isilwane obusuku uninga leyo nto hayi ukuthi sizakhela ngemali yethu imisebenzi ebonga khe ibonga imisebenzi emihle niyenzayo yebo mkhulu athi ingane yami Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Africa worldwide kusenjalo ekamapholobi ingane ifikile ithe qathatha kwamhlaba uyalingana elami igama ngingo MC Pholobasi umntana kaMamthandi ngila isigodlweni esikhulu sika Dr Banyobeni kwaGumede Gumede omkhulu siyakubingelela siyakwamukela sawona yabezithu sikwamhlaba uyalingana namhlanje hawo impela nifikile egcekeni impela emabaleni sithe qathatha ehlala njengamanje nifikile impela ngiyanibona yithi laba sifike eGalagada ngiyabonga kakhulu madoda ukusukela ungweni izosibuka la emakhaya sikufica uyalapha khehlalami uyehlwe nyuka uyabona la ngimikhona la awu ugqokena kahle manje lentelezi ngime kuyo tshela ngishilumbu Hemadoda ngishilumbu lentelezi nami ngiyayibuza ukuthi bengazi ukuthi umuntu uyahlala nempethe esiswini hayibo mkhulu ngiyakutshela impela silandise khehla bengazi mina kodwa ngemlingo Nkosi yami uNkulunkulu angiphe yona nami uma ngipheka lezi imbiza lezi ezinye ngizimba phansi ngibone ngolusuku ingane ithi yona hayi khona awuze ngapha baba ngaqina isibindi nami ngabona impethe eziphilayo ephume esiswini yemadoda siqonde lapho mkhulu ukuthi uma uyilandelela impando uyifunda nabanye asisho ukuthi siyabancisha ulwazi omunye umuntu mayefikile uyamfaka ehlathini usho ukuthi lokhu kuyasebenza lokhu kuyasebenza lokhu kuyasebenza ngiqalile nami ukubona ukuthi umuntu uyahamba nempethu ephila isiswini njengenkomo yebo kodwa ukuthi izihlahla simakuzo asidlali ngempela ngabantu thina siyasebenza siyabonga ukuthi nizosibona la emakhaya emahlathini lahlezi khona izinto lezi ezisebenza ngazo akukho kunye yebo mkhulu sikukela kuyimpande sihamba uphinde okunye uma ungakwazi uye kwabanye abadala sebadoswa ngesikhumbu ufunde umuntu olalwa isilwane ebusuku umsiza njani Banyobeni umuntu olalwa isilwane obusuku uyininga leyo nto sumyisa kuzinto lezi emahlathini umuntu yomgeza ukuthi umuntu abuya azazokubonga ngoba nibona izindlu nje basipha imali sigcina sesiyoyaka izindlu ezinhle kanje hayi ukuthi imali yethu akuyona imali yethu esiyaka ngazo kunabantu nje kunomuntu nje oyedwa okunginikwe 150 ngathina ngazosezoyenza izindlu ngoba izinje hayi ukuthi sizakhela ngemali yethu imisebenzi ebonga khe ibonga imisebenzi emihle niyenzayo yebo mkhulu athi ingane yami kayozifi inempethu noma inelumbi eligijima la phakathi enyameni esithweni sami somuntu esithweni sayo sangasese kunjalo khehla ngifuna ukuthi singene sigcile kumuntu olalwa isipoke ebusuku noma ovuka isitho sakhe sangasese sesiyimanzi aka understand ukuthi kwenzakalani nabafuthi abashaya indlwabu bengayeki ungabasiza ubathini labo bantu mkhulu lokho siyasebenza impela siyamlahla lokho siyakulahla nje simise ehlathini lentabeni indwangu ezimhlophe ezibomvini nalithi amareza uma kunzima siyamthathisa ngisho inkukhu siyomlahla ngayo le ehlathini kunenye indawo esebenzela kuyo emahlathini mkhulu asidlali ngabantu sisebenza ngempela abantu abanaleyo nkinga bayifuna inamba yakho mkhulu asibaphi inombolo kaDokotela uBanyobeni 072 69 519 02 ababili yebo asiphinde futhi 072 69 519 22 yebo uDokotela uBanyobeni otholakala kwaMhlaba uyalingana kwaSikhemelele yebo uma ngifika kwaSikhemelele ngiyafona ngithi ngicela umkhulu ngilande ngisho ngabuza futhi uma uthola ucingo lwama lusebenzi olayilwa na ingane encane ukuzala ekhaya
Ningizimu Africa worldwide ngabe unenkinga yelumbo noma unenkinga yokuba nezilwane eswini noma unenkinga yezifo ezithile ezithinta impilo yakho uDokotela Banyobeni uthi ukhona ukhonela wena ukukuncedisa kuleyo ndawo. Kodwa ngifuna imkhulu siqede singakhulumanga ngabantu abanenkinga yezithwalo abayithathile abangasayifuni manje. Sicathulise Dokotela Banyobeni umuntu onesithwalo nje kodwa akasasifuni engezani lapha ku angeza mkhulu ukuthi ngoba naku sekufishane nangukhomba ezinye impondo nencwebe ezila ezibuye nabantu athi umuntu lento sengimile induni ilwa nami obusuku ngathi mina ithathe leyo nto ubuye nayo la kimi ngizoyenzela mina uhlelo lokuthi ngiyoyilahla emfuleni yebo soyicela noma ngembuzi noma ngani noma ngemvu sihambe sesiyoyilahla sinayo leyo nkinga leyo kakhulu ababuya komabhoni siyabalekelela. Ningizimu Africa worldwide isemzini omkhulu ke kaDokotela uBanyobeni umkhulu ke uBanyobeni ulaphela kuyo ke le ndawo njengalesi sikhathi samanje. Ngiyafisa ke ukuthi siye esigodlweni esikhulu ke manje sakhe umkhulu uBanyobeni sisaya khona ke umkhulu unendlela enza ngayo mayifika lapha ya bese sikwazi ke ukukhulumisana naye. Kodwa okukhulu kunakho konke yilokho ukuthi hey mhlawumbe le video ngikunike yona yalesi sigodlo kwivideo elandelayo. Bye bye.